Umndeni kababa Umngadi uthi uqemeke udume lwengozi ngokwedlula emhlabeni kababa wawo. Kubhlungu kanzawo yesodwa. Sizoqinisela ababemthanda ngesingathanda ukuthi baduduzeke. Sicabanga ukuthi bese kufika isikhathi sikaNkulunkulu. Ingqalabutho kanye nenkakha yomculo kaMaskandi ubaba uBheki Ngcobo owaziwa ngele Hhash'elimhlophe uthi udumele ngokwedlula emhlabeni kaMafuthenkukhu. Sibhlungu kakhulu ngensizwa kwaMdlovu Mafuthenkukhu. Insizwa isishiyile, insizwa ibine talent, insizwa edlala ibass, edlala lead guitar, kusebenze nayo kakhulu imidlalela ibass producer. And noma sekufika isikhathi sokuthi sehlukane kahle futhi. Ihhashi lithi dudu emndenini kaMdlovu akwehlanga lungehli. Ngisho ukuthi nabakwaMdlovu sithi akwehlanga lungehlanga, kubhlungu ngithi sonke silimele sonke dudu. Elinye lamalunga asungula iSoul Brothers uDokotela uMoses Ngwenya lithi balahlekelwe beyiqembu ngoba isimningi iminyaka besebenza noMafuthenkukhu. Lahlekelwe namhlanje eziSoul Brothers ngoba umfowethu uMaxwell Mngadi sidlale sisebenze naye iminyaka engama-35 esilibe sinayo la emculweni. So ngithi angibikeke ukuthi useshiyile emhlabeni, emndenini wakhe naseyinganeni zakhe ngithi akwehlanga lungehli. Iqembu likutshizelwa ifela imnyama nje linochungechunge lwamadulo omculo okuzungeza izwe lonke ukubungaza iminyaka u46 lasungulwa. Usishiye emhlabeni eneminyaka engama-72 ubudala, ubenezingane eziyi12 nonkosikazi uMashembe ushone emva kokugula isikhathi eside. Uzobe kwendaweni yakhe yokugcina eMthwalume kwaZulu Natal neSonto. Lala uphumule ngqongqongwane ukubhodla kwenyuke kuze kuyezulwini uyosho ukuthi kubi kwamhlaba. Calvin Dludla wezindaba ze SABC ngibika ngiseGoli.